Zasengweni Media #Hambisani Lazazindaba. Amen wabantu. Manazareth amaKristu. Engalindele nokuthi ngase ngikhulume. Suma nokubingelela ihameti yonke engcwele kaNkulunkulu. Ngesikhathi sobukhosi sasezulwini abafundisi, abavangeli, abatshumayeli, abakhokheli. Ngiyacela uNkulunkulu kaShembe ngibingelela lolu hlaka lokuqala ngoba yilona olukhulu ngaphezu kwethu thina sabagcola ngaphandle kwala sibili. Ngiyacela uNkulunkulu kaShembe angiphe uthando lokukholwa kukaShembe, angiphe ukuqonda nokwazi ukuthi uma ngiguqela ngiguqephi khona ngoba uma ngibhekela kaShembe ngingasitshela ukuthi wena ngiyikholwa ekudala kanti mhlambe khona la ngizophambuka khona gcine mhlambe sengihlubula abantu bakaNkulunkulu, gcine abantu bakaNkulunkulu bangasangizwa ukuthi ngiqondiphi, kanti ngifisa ukuthi ngicabe indlela yami nami yokuya ekhaya ezulwini. Njengoba ngimile nami la ngumkhokheli, angimile ngoba mhlambe ngihlakaniphile noma ngazi kakhulu. Ngiye ngithi-ke mina lokhu ukukhokhela enginabo ubukama wami wayefanele ukuthi ngabo umkhokheli, kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu wazi ukuthi cha, kuyoba khona oyedwa noma ababili engiyobagcoba bammele, ngoba isikhathi beshada inkosi yabapha isibusiso yathi njengoba nishada namhlanje ngimnikeza inhlanhla ukuthi nithole abakhokheli, nithole abafundisi, nithole abashumayeli. Nangampela-ke thina-ke kwethu kuthi ngangiy'tshela ukuthi akusobiki kube khona kusophinde kuvele. Ngangiy'tshela ukuthi ngikhulume ngami uze ube nesibindi nawe ukuthi wazi ukuthi uma uhamba lolu uhambo uhamba indlela enjani. Ngangicabanga ukuthi mina akusophinde kube khona kithi kwami into ewumgcotshwa njengoba uma wethu wayethi njalo esitshele ngokuthi thina sathi sishada inkosi yasilomeza sesilethe nanti lesifazi athi asilethe iladi, asilethe isihlalo, abafundi abashumayeli sebephethe iladi yathi asilethe isihlalo sayo. Bathi uma bekhuza abanye bethi hayi bulapho bantu sebembethe ingubo eluhlaza abasakwazi ukuthi befinyele eduze enkosi. Yathi inkosi ilanga lamalanga ubabiza ngoba ngazi ukuthi bakanje. Kunento engifuna ukubanika yona ongeke ngisakwazi ukubanika abafundisi bami. Nangampela amaNazaretha amahle bahamba omama noma kaMfundisi Madondo, bahamba abanye ababekhona ngaleso sikhathi bona behlelwa yishwa ngoba abazange babe nayo leyo nhlaka yabanayo abazali bethu. Ngizothi umama waba nenhlanhla kakhulu nomama Madondo yena wayithatha suka phansi inhlanhla, kodwa thina sake saba neshwa lokushiwo umama wethu emhlabeni. Wahamba umama wethu emhlabeni, kwafika isikhathi lapho sibekhishwa abazali bethu emzini engcwele sefika bakhishwa. Bathi nxa bekhishwa abagcotshwa abanye ngoba ilanga sekuthe umama akamthatha ubaba amise ukuzanosi kulezona ezomlapha lokhu kufa okubuyena, ngoba umama wahamba amaNazaretha iy'nsuku embili simbukelele odongeni kulayithwa ikhandlela enhla nasezansi phenqiwe bakhonza basenkosini. Umama esehambile emhlabeni sasitshela ukuthi kuphelile ngathi thina indaba, kodwa kwafika indoda yakwaLanga namhlanje labantu ngizokuthiwa amaGweregwere. Yathi mayifika yathi usefikile umholi walo muntu, wathi lo muntu wathi angizolitshela ukuthi nginikeni lo muntu ngimthathe ngimlethe kuyena la ikhona. Hhayi nangampela bakhonza abahle enkosini bathi babethi obaba babekhona ngalezo y'khathi kwakula kaMandlakazi ngaseMatigolo. Bathi ababekhona ngalezo zikhathi obaba wadala oDubo kwakhiwe eMasobhesi bathi amsekho lo muntu, esekho indlela esingamthatha ngawathi uthe uma ngabe ninganginiki lo muntu ngimlethe kuyena mina ngizohamba emhlabeni. Sengibekezele usuku lokuqala ufikile ngabekezela, olwesibili ngicela ninginike yena ngimhambise.
Nangampela bamthatha umama abakhonza abahle bamfaka emotweni wahamba bafika emzini wasePhakameni. Lapho ubaba wami waphambana nesidumbu ngoba yena wayedlula enkosini eyobika ukuthi umama usekho emhlabeni. Futhi inkosi yamakhosi ubanena lo uthi uqala intombi yakaNkomo esigideni. Wathi hhayi umphefumulo wakhe awukade esandleni sami. Nangampela bafika bathi uma befika nomama emzini wasePhakameni bakhonza abahle enkosini. Umama kwathiwa sekuphelile ngayo. Yathi inkosi yamakhosi mndithini uzoguqa nimgoqise. Uyabusisa amanzi bakhonza abahle. Kulapho umama wavuka khona. Ngiya ekutheni uyangazi ukuthi mina ngumuntu onjani. Uyangazi ukuthi yini. Uyangazi ukuthi ngidlulile. Ngifuna usuke-ke lapho ubone ukuthi cha kwakufanele ukuthi azafike kule ndawo nje. Ngakhula ngaba yintombi yasemhlabeni. Singasakwazi kuya emzini wasePhakameni ngoba abazali bethu basebexoshiwe. Mina ngikhumbula ngelanga ngacela kubaba, ngathi baba ngiyacela ukuthi ngidedele ngihambe. Umngani wami kwakuyintombi yakaMthetho umama. Ngathi ngicela ungidedele baba ngihambele umama ngiyePhakameni. Wathi mntanami ngekusandleni ePhakameni njengoba kwakhishwa thina nje kwambiwa nomhlaba wethu sachitha. Nawe ngekusandleni emzini wasePhakameni wongcolisa abantu bakaNkulunkulu. Saphila la emhlabeni bakhonza abahle enkosini. Saphila kabuhlungu, saphila ngaze ngathola nomntwana kulo mhlaba engiwona. Angifuni mina ukuthi ngithi uma ngikhuluma ngikubuyisa udukile. Usuthi umkhokheli uzenza ngathi ungcono into engcono kakhulu. Ngikutshela ngoba ngiyabazi ngoba ohamba bona ukuthi kuzokubuyisaphi, kuzokunikani futhi. Nangampela bakhonza abahle enkosini. Sakhula kanjalo. Saba nenhlanhla-ke nabantu ababekade sibatholile emhlabeni bakwazi ukukhokhela abazali bethu bayikhipha zonke izinto okwakufanele beyinikeza abazali bethu bazenza bayilungisa. Hhayi kodwa bakhonza abahle enkosini usizi aluzange luze lusishiye, azange luze lusilahle usizi wabaseduzane kwethu. Kodwa uNkulunkulu emuhle wasePhakameni kwagcina ngolunye usuku umama wethu wabizwa emzini engcwele. Ubaba wethu esesishiyile emhlabeni kodwa babehamba emhlabeni nakuba kwakunjalo kwakule khona lelo findo. Wathi bathi abamnonke ngicela nibuyele emzini engcwele kaNkulunkulu ngoba mina sengiyahamba manje. Yimina engizisono ngingathatha uma wena ngamyisa ezinyangeni kaMlapha. Kodwa kwakungakhona okwami ngangithunywe inkosi yamakhosi ilanga lamalapha. Yathi lokhu kuwukufa kwabezizwe akusikhona okwala. Hamba uye kwabekwenzile bakukhiphe bona. Bakhonza abahle enkosini. Hayi nangampela bakhonza abahle lashaya ilanga esasingalazi nathi. Yahamba inkosi yamakhosi ilanga lamalanga. Kwabuhlungu sakhala ngasibona uma ebhukuza uma ebhukuza phansi ekhala uma ekhala. Esekhalela into ekude naye engasasondele kuyona. Ekhala ngoba uyasazi isizathu esimenza ukuthi akhale. Kanti ukhala nje usechaba indlela yakhe. Lafika izwi liphuma enkosini inyanga yezulu bakhonza abahle enkosini. Yathi bonke abaphuma emzini engcwele kaNkulunkulu ababuya. Babuya bakhonza abahle enkosini. Basithatha abazali bethu basifisa basishonisa khona. Umfundisi lo akhuluma ngayo uMshumayeli namhlanje. Wathi mayefika ubaba uNgubane, ubaba wey'ngane zami kumina, ezongitshela ukuthi yena ewuntokazi ngiyafisa ukuthi sengazathitha ukungangena emagcekeni akithi. Ngangiyintombi eyayigaguke ngathi baba angisekwazi bhuti ukuthi ngikwazi ukukusiza ukuthi ngingaba yintombi engayoganakeni ngoba sekwaphuka kumina. Kukhona umntwana esenginaye engamthola emntombini bami. Wathi ngiyabonga ntombi yakadlahla abavamisile abantu abawasikhuluma iqiniso njengaleli. Wathi ngifisa ukuthi uhambe ungathela umuzi wakithi nakuba ususho kanje. Hayi bakhonza abahle enkosini ngagana kaNgubane. Angizange mina ngize ngiyobhinca esidwaba ngifaka amagcaba. Ngahlanganiswa nje ngigqoke ingubo emzini waseJudiya. Ubabezala wami ngaleso sikhathi wayesewuMshumayeli. Ngahlanganiswa. Ngathi uma ngihlanganiswa lapho ngathathwa ngayiswa kaNgubane. Kwathiwa umakoti wakaNgubane.
wayesethi ngubane cha angizomthatha azohlala la ekhaya ngoba la ekhaya nginonkosikazi ushadile uphelele ngicela ningisize ngilendele yena abantu basekhweni bami nemlondoloze ngise umphelelise naye abonkosikazi ngoba ngeke ahlale kahle la ekhaya kukhona oshadile nengashadile. Ngicela ukunivezela ke bakhozi abahle Nkosini ukuthi mangisuke ngikhozi ngisuke ngikhuza into engiyaziyo ukuthi izokulimaza phi naphi. Ngoba mangabe uyinsizwa ubona ingane yabantu ithathe phela ungayenzi isigcawu sakho sokudlala. Ithathe. Okunjalo nawe wena muntu wesifazane musuthathiwe yenza phela le ndoda ekuthathile izibone ukuthi hawu ngaze ngangcebeleka la ngaze ngafika ekhaya ngizwile umvangeli Madondo umvangeli uShezi la wathi laba abantwana abathiqela idukele emhlophe ibapha sophe bayingozi ngoba bazophoxa abakhunyana bethu mase sebengenile ngamasango bafika bekwazi ukuphatha indoda. Hayi ngafika ngaba nezandla ezinhle abakhonza abafika mina kangubani mina wami umyeni wayigeza unyawo wengageziwe wengathi uza athi bengene qhamuka lapha eminyango uyoza thula isikhwama sibeke phansi ngangazi ukuthi kufanele ngimhlangabeze yenze ngangikubona kuma wami bathina sibehlaza mina kodwa wayethi ubaba amayingena engena nje masango uhlangabezana uyiso simhlangabeze ubaba kuzothi mengene ethi mgabadelo ushando kandaba abugumule ibheke akhalibeke phansi abhece lapha babe bhece lapha ngokumakhothenga ahlome lapha othini aqede lapho wena ondaba omkhulu ufuna nokudla nomfunani noma ufuna ukuqala ugezeni. Hayi bakhozi abahle Nkosini abazali bethu baba sikhombisile basifundisile ukuthi abayeni bethu sibaphathe kanjani. Ngiyacela-ke ukuthi bo baba uma ngabe nibona oma benu mhlawumbe omakoti benu bengenzi kahle ningasho ukuthi hayi bafundiswa ndapha baphethwe yihlathi abaphethwe yihlathi ngiqeqeshekile mina ngaqeqeshwa abazali bami ngoba bangifundisa ukuthi kuyaguqwa. Bathi mangabe uyobekela umuntu wesilisa uyaguqa. Bathi mangabe efika umuntu wesilisa awumbuzi indaba zakhe indaba zomuntu wesilisa ayezakhe akuzona ezakho. Wethu mama ngabe efika umyeni wakho mntanami into yokuqala ubekomisheti yaphambi kwakho uguqa umbekele ekulandelayo umbekele ukudla. Mangabe ekugcineni kwalokho umhambisela amanzi okugeza ufika indoda uyikhumula icathulo mangabe efaka icathulo uyibeke phansi zonke ukuthi baba angazi noma uzokwazi ukuyigeza ebusweni ayigeze baba aqede lapho kumbekelele ngaso sonke isikhathi. Hawu bakithi ubaba uyafunzwa ngisho ukufunzwa bakithi mangabe unothando ophelele uyamfunza baba akusho ukuthi ubaba soze adlakuda ngako ekuthatha yena noma abukhathele noma ade ebamba ama-pilot ebamba osemende ebamba yonke into kodwa wena uhleli nje la ekhaya uzibile ufuna ensimini wabuya lapho jijela ugejana lapho wapheka ekugcineni kosuku ubaba useyabulisa anto uyinakanaka la ekhaya asitsho kwenzani. Abakhosikazi bakhonza abahle bobaba abephethe nakanaka mina ngineqiniso isikhathi esiningi ngithanda umuntu ahamba aqonde bayazi banemva kwami angikhulumi ngabantu engithi ngiyanihlebela bobaba ukuthi ngibaphethe kanjani bayazi ukuthi ngibatshelani kodwa mangabe befika emzini iyoyisho omkhulu bafike benihlubo ngiye ngibatshela into ukuthi indoda bungayiphethe kahle leyo ndoda ayitholi ujabula ayitholi ukuthola emoyeni wayo ihlale igqugqumela ngaso sonke isikhathi futhi udala ukuthi oyise omkhulu mabayithathe bathi ngoba ingane yethu vele iyahlupheka ngcono siyithathe asale lo asale ebuza ngiphatheke kabuhlungu ngoba indlela engiphethe ngayo umyeni wami Nkosi yami bakithi naye wayekangibize nje simngene kanjena isicuku sihlangene nje sabantu besibiza engibize ukuthi uyangathi ngizofika ngiguqe phambi kwakhe. Wesinye isikhathi ngizoguqa ngithi ngilindile ukuthi uzothini uzothi uzothi hayi madladu songakhuleka mntana muhambe hawu hlembe kanti bengibizelani uNkulunkulu wami khona kuphe bengibizelwa khona mase ngithi ngiyambuza sesisodwa hawu kodwa baba kaSizwe ubongiselani phakathi kwabantu wagcina ungangitshelanga ngolutho
uyazi ukuthi usiza ubani ingane yomnakwethu engamfice khona. Angizange ngithi mina ubaba kaMsisi, ngathi ubaba kaSizwe ngoba ngamfice selegama lakhe wayiqanjwe lona idaba sakuyo. Indoda mawuyifika inengane endala izibulo, lelo zibulo alifi. Mangaba wena usulishintsha usumbiza ngengane yakho uyalibulala lela zibulo. Uyalibulala manje, useyibulala le ngane yonkosikazi omdala. Umbuye wayibiza kanjani indoda? Ngabiza kanjani lo nje? Ngokubona sele nje. Baba Msisi, baba Sabathi, baba Mfeki. Ngoba kwenze njani? Ngoba unezingane zakhe ngezifice zikhona. Yini pho ngake ngishintshanise ngalezi kamamkhulu. Ngoba unegama aqanjwe lona lokuthi ubaba kaSizwe. Ngiyancanga bomama ukuthi yena obaba baphatheni kahle nezingane zabo lezi enificile. Nikube igama lelo lonke edlozile ukuthi yena igama lakhe ubaba kaSithembisi. Igama lakhe ubaba kaNtomthini. Awuyilona ufice la ekhaya. Likho igama wena osuzokushintsha ukuthi ngoba kufike wena namhlanje wazethwala wena waletha ingane yasiba izibulo lakho lala ekhaya. Izibulo lakho lala ekhaya kodwa kukhona izibulo elikhona la ekhaya ofuna lingabulawa abakhonza abahle enkosini. Amen. Ngiyacela bobaba ukuthi enengangibuki kabi ngomama othandayo ukuthi ayifake seluleko ephila kodwa ekugcineni kosuku bakhonza abahle. Saba nenhlanta-ke sabuyela emzini wengcwele wasebuhleni bamaNazaretha sesibuyela phansi kwenyanga yezulu bakhonza abahle. Umama wami mina wahlala esibhedlela ese-ICU 5 to 6 months kodwa wathi enyangeni ka-7 wavuka. Ngale nkosi yamakhosi umqalo wendlela ilanga lamalanga inyanga yezulu. Ngithi maNazaretha amahle angigqugquzele ukuthi yazini ukuthi nekwenzane emzini yamadoda. Nani makhosazana amahle enkosini. Yazini ukuthi uma ngabe abenikhula nikhulelane nikhulela ukuthi ngelinye ilanga nibe omama abazophatha imizi bakhe imizi. Akafunakali umuntu ozothi mefika emzini wabantu atshova abantu. Ngafika mina lapha umndeni wami kwakunzima kakhulu kwakushubile. Kwakukhona la kungangenwa khona kuthiwa hayi asingeni-ke thina lapha. Ngathi bathi akuthi phela mina ngiphuma komunye umuzi mina ngizongena lapha futhi ngizofike ngide lapha. Ngizothi uma ngifike ngida lapha kusho ukuthi isidumbu sokuqala-ke ngizosithole esami ngoba abazali bami bengibuza ukuthi ngakuthathaphi ukuthi khona into ongangenwa kuyona. Kumnandi-ke nokuzalela esithenjini ngoba mina ngazalela esithenjini. Uma wami intombi yakaNkomo lapha esibhedlela kwaphinde kwaziwa uma wami intombi yaseNtaphuka yakaMkhize ekade seyivakashele nje kulezi nyanga ney'dlule soyibona ngoba igugu kumina yikhona konke ubaba wami washiya engayiphelekisile kanti kwakuyintombi ekhethe ebhentshini. Kwaba yona-ke labo bantu abanamakhanda aqinile kwaba yona ethi hayi ngeke ngiyoshada mina emzini onomfazi. Ngoba ugane ekhona nje lo mfazi-ke usuthi manje akenziwe njani lo mfazi ngiyathingwe kodwa ubaba cha angikwazi ukushada uma ngabe kunjalo. Ngathi uma ngabe sehambele uma wami emhlabeni ngathi ubafowethu nodadewethu asisenamama manje. Umama wethu omunye ufonela simlungise uMamkhize. Ngicela silungise uma wethu uMamkhize aphelele la ekhaya bonkosikazi. Kodwa ngaphambi kokuthi simphelelise saqala sabenzela intambo yokuqala sathi baba siyacela ukuthi njengoba beningaboni ngaselinye noma omncane sicela namhlanje umthethelele nawe mamthethelele ubaba ukuthi wakulahla ngoba icasulwa ukuthi awufuni ukushada eduze komunye unkosikazi. Hawu nangempela bakhonza abathi sahlangana samadodakazi nabafowethu sashaya imali zethu samshadise engasasekho ubaba emhlabeni. Ungawubuki umuzi wakini ufa uhleke uthena sengizoshadisa ukuthi thina wethu uma washada. Nanku umuzi kababa uyafa uyakhiwa umuzi bafowethu uyakhiwa zingane zami. Awuyeke umuzi wofa ngoba uthi awuqondene nawo wona owakweni lo muzi wona umuzi lo owakweni okubelethe emhlane uphenduka uyale nale uma mncane wakho uma ngabe sekuhamba uma wakho uyena ama wakho uqala ugcina ufuna uqine ngayo. Bakhonza abahle enkosini ngizoxolisa mhlambe ngikhuluma okuphambene sintombi ngicela niphathe kahle nihloniphe ningayithandi indaba ngoba manithanda indaba manje intombi zeyindaba ngeke niyendawo ngisho insizwa ngeke ngisho-ke mina ngithi ngibatshela njalo ngithi
ngisho ney'nsizwa ey'funa umkhetho zoqala igijime zizethempeleni ngizozwa ukuthi nabantu abathamba kanjani. Ngicela nikusabe uhambe ebusuku ngiyiqoqe ngihlale emakhaya konini ukuthi ngihleli mjondolo mani ngabe seliba mjondolo phela nani. Ziqoqeni nizakhe nibe bahle kuze ukuthi iy'nsizwa uma yifika izobo zakobhuti beni basebathempeleni ukuthi intombi yakamani iphethe kanjani, bese kuyatholakala ukuthi cha hhayi ingane le yakhekile iyawazi umthetho. Ngiyoxolisa abakhonza abahle uma ngingakhulumanga kahle kodwa ngikhuluma iqiniso elizosiphilisa ngelinye ilanga. Nkosi yami simbusise. Amen.